Bawuba nababantu. Oqala iprayer warrior. Prayer warrior, yes. Iqhawe lokhuleko. Jesus. Owesibili umlimi the watchman. Owesithathu inxusa the intercessor. Sakhaza ukuthi lezi zinto lezi azifani bese ke thina sithi bonke bangama intercessor ngoba bayathandaza kanti uinterceder nokuthandaza izinto eziluthuwe ehlukile. My God. You understand? Amen. So safunda ke besifunda iprayer warrior saqeda ngayo bese sibi watchman umlimi. So ukurecap kancane iprayer warrior is a person who establishes intando kaNkulunkulu emhlabeni. Into yakhe nje lamayikathandaza. He established intando kaNkulunkulu. Hayi kuphela la kwi physicality but la kwi spiritual realm. Uyakwazi ukwenza intando kaNkulunkulu kuyo. Uma kune atmosphere demonic noma kune atmosphere against the atmosphere kaNkulunkulu, iqhawe lomphuleko malithandaza lifike libeka iflag kaNkulunkulu kule atmosphere. Ngoba ukubeka iflag ukuthi le atmosphere kuzokwenzeka intando kabantu kaNkulunkulu. So is someone hayi lokuthi he establishes, he enforces intando kaNkulunkulu. Mayizobeka intando kaNkulunkulu akancane but uyalwa ukuthi akwenzeke intando kaNkulunkulu. Over my dead body ukuthi Newcastle ngabuswa amadimoni kuzokwenzeka intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngokuzwe enforcer ngamanye amazwi ukuthi ngiza ne-authority yokuthotshelwa. Hallelujah. Ngiza ne-authority yokwenza njani? Yokuthotshelwa. Ngoba la kukhona khona uNkulunkulu khona izinto ekufanele ithobe. Yabona? La kukhona khona iprayer warrior kunezinto ekufanele ithobe. Fanele kube khona izinto ezikhothamayo. Yenzeka phela lento ama-Israyeli athatha umphongolo yena wempini. Mawufika umphongolo empini amaFilisti athatha umphongolo ayofaka ethempelini laBhali. Bathe busuku udaba liyashintsha nawo ubhale ekhotamela umphongolo. Ngoba sonke isikhathi makufika iprayer warrior, iprayer warrior lifika lilona umphongolo kaNkulunkulu. So la lifika khona lifika kwenzeka njani? Khona kufanele khothama. Glory to Jesus. So lona li governor. Prayer warrior. Ikhawule umkhuleko li governor. Li governisha the spirituality. Ngoba kungenzeka umuntu nomuntu le spirituality. Yeah, praise God. Ikhali le spirituality. My God. Nebandla line spirituality. My God. Nendawo even a nation kune spirituality sakho. My God. So now uma ekhaya kune prayer warrior, he's the one who govern. Spirituality sasekhaya ukuthi la ekhaya imuphi umoya obusayo. Yabona? Imuphi umoya obusa kuphi le ekhaya. So he governed le atmosphere noma le spirituality sasekhaya usigovernisha ngani? Usigovernisha ngeauthority kaNkulunkulu. My God. Amen. Ngoba uma iprayer warrior noNkulunkulu bavumelana in authority angeke kuhlale kungenzeki leyo ndawo ingashintshi. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So now, saze safika ekuthenini iprayer warrior mama umfundisi uHadebe is not someone who is born, but it's someone who is made. My God. Iprayer warrior kusuma umuntu ozalayo awuzalwa nayo lento yokuba iprayer warrior but uyakhandwa ukuthi ube yini. Iprayer warrior mayikhandwa ikhandwa ngenyembezi. Ikhandwa ngepain. It's hardship after hardship. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukwenza sure ukuthi wena David yombulaka ngempela yini ngonyama. So phezulu ukuthi ngikulethele ingonyama sengizokulethela iphela. Ngoba ngikhanda iprayer warrior kuwe. So inhlungu nobuhlungu zeprayer warrior kuba iclassroom likaNkulunkulu lokumfundisa ukuthi wena you are not just someone ordinary but you are iqhawe lokukhuleka. Hallelujah. Glory to Jesus. So lo muntu lo akazalwa kwenze njani? Yakhanda. Ukhandwa uNkulunkulu. Jesus. So sasayisho lento mfundisa ngone ithi mhlawumbe khona abanye abasakhala basathandaza ukuthi uNkulunkulu asusa inkinga kanti azizokusuka ngoba uNkulunkulu akakususi kwiclassroom ungakayiphasi leyo test.
uNkulunkulu iklasi elilodwa yathi uNkulunkulu bazalwana ngekho ukhondom. Ngoba uNkulunkulu akatrain, kahle uNkulunkulu etrain umuntu, akatrain ability, utrain obedience. uNkulunkulu akanendaba ne-ability yokuthi ngiyakwazi ukwenza, but uNkulunkulu uhlonipha obedience. Hayibo. Angithi akanendaba nokhono. uNkulunkulu uzwabashiya abanokhono. Alright. Ayekulobe engacabanga. Ayekhona amanye amakhawe kwaBenjamini. Alright. But uNkulunkulu wayekuGideon. Ngoba kanendaba nokhono. Alright. Unendaba ne-obedience. Uyakwazi ukumbona umuntu omthobela uNkulunkulu. So it's a family classroom. It's a classroom of obedience. My God. You understand? My God. So now sakhuluma ngokuthi i-prayer warrior imfihlo yayo i-altar. Suga. Ngoba i-altar liba i-military base i-prayer warrior. Bengiphumile ngisempini ngathi mangilo kwakhona umcibisholo wesitho ngihlabayo kukhona indawo la kufanele khona ngiyothola i-medication noma ngiyothola ukulashwa. It's my military base. So my military base it's my altar. It's a place of communication between me and uNkulunkulu. uDavide babuye ukuyolwa sakuphashela sizababuye ukuyolwa naso, but now mase kubuye ekhaya they were expecting ukuthi amakhosikazi bazofika kushaywa imfiliji kuthiwa banqobile, kushaya izwandla kuthiwa bawinile, amakhosikazi abavulela amanzi ebhavini abageze babakhandela ukudla badle, but bathola indonga zakwa-Israyeli ishile, bathola ingane namakhosikazi athunjiwe. Lize lithi iBhayibheli abasotsha kaDavide afuna ukumkhanda ngamandla ngoba akhala zaphelelwa ngamandla. Ithi iBhayibheli khontezwa uDavide ithi wakhumula izingubo zobukhosi ngoba awubi i-prayer warrior mawuya kwi-altar. Ngoba kuba i-prayer warrior kuyi-ability, but mawuya kwi-altar uya kwi-place of relationship So now uDavide lithi wakhumula ubukhosi, ukhumula ititle, wagqoka ingubo yamahlombe, wayisehlele enqabeni. Nasi sambulo ke ngoDavide ukuthi uyiqhawe lomkhuleko mamnqobile. Mayehlele enqabeni akafika inkingi, wafike wasithokozisa. Usithokozisa amakhosikazi asathunjiwe ney'ngane ey'thunjiwe, akazi ukuthi basaphila yini abakhona, but ingafika inakaqala la kuJehova. Uthe mayiqeda lapho wayesebuza umbuzo wodwa, ngibalandele wathi uJehova phekwa. Because now uselande amanje ubephume empini, ubekhathele, but wangena kwi-altar waphuma uDavide onamandla amasha. Waphela ukuthi besile ubusuku bonke. Ngoba the place of communication mina noNkulunkulu, it's where I grow strength from. You understand? La ngamandla khona. So prayer warrior besikhuluma ngalezo zinto, sase sikhuluma ngomlindi the watchman. Sathi umlindi umuntu osentinel. Alright. Umuntu osentinel umuntu oplacewe uNkulunkulu for a particular task noma endaweni ethile spirituality. Sayikhaza lento mfundisi uNkosi ukuthi yakhumbula kudala amabala amamuva kudala no BC nje before Christ. Mawufika edolobheni, idolobha liyisakhiwo linesaka. Mawufika esangweni kukhona isotsha elihleli ngaphandle. Bese bakhona isotsha elibakwi-tower phezulu. Even na spirituality na spiritual namanje kukhona abantu abablesswa uNkulunkulu kulezo indawo. It's either isekhaya noma umshado othize noma ibandla elithile noma idolobha elithile, but kuba khona uNkulunkulu abantu abaplaceayo lapha. Baba ma-sentinels. My God. Baba balindi. Alright. Sakhuluma ngomlindi ukuthi umlindi usentinel. Masikhuluma ngomlindi sathi thina umlindi akusuphela umuntu oxwayisa abantu ngokuthi nayo inkemba yehla. Sathi umlindi umuntu who sees, who hears and even discern spiritual movements. Ngale kwelikamoya kunemnyakazo. Thina sikhathi sikhonza sihlabela amakhorasi sigcume, kodwa umlindi uzothula. Ngoba khona into edlalayo, khona ifilimu edlalayo, nje uyayidonsa
uyayidonsa lento manje inkinga omunye uzozanga ayithemba impostor ngoba ubona abanye bajabulile uzothi uyo lenkinga kanti akanayo inkinga uyena yedwa umuntu kule 3 okwazi ukubona izinto lokuzwa izinto lokudisela izinto abanye abantu angebayidisela yabona uyena yedwa it's either ngabe lento yenzeka kuye usekhaya noma usenkonzweni noma usemsebenzini but umuntu oshesha kwazi ukizwa atmosphere yabona ezayo ngoba sayichaza lento sathi before kufika i-attack kufika atmosphere ekhaya ngaze ngayichaza ngalento kuthiwa i-nightmare ukuthi i-nightmare abanye bathi bayibona iseze esangweni noma bathi bayibona isanyuka ngestrati mina nje ngangiyibona isanyuka ngestrati Alright. only to find out ukuthi lento esanyuka kusiyo kusanyuka i-atmosphere yayo and the atmosphere yayo inegama kuthiwa ifie Alright. la sisakahle lento angazi nompawulo ngisho ukuthi asambelisi uma wobugwala so mchaza ukuthi lesitha masiza kuwe khona sicela sikwamkelise naqala before ungamkela isifo uqala wamkela uvalo naqala kunomunye udokotela abapostola kunomunye umfundisi abapostola abangixela ngayo waya kudokotela hayi mayifika kudokotela udokotela hayi baba ngicela uvalelise endeni wakho sena it's waiting 2 weeks is enough i-cancer igcwele umzimba wonke My God. nayo impendulo yakhe uthi dokotela ngiyabonga eyakho i-report Alright. ngisacela ukuyozwa ekaSomandla yabona ngoba akayamkeli lento ayitshelwa udokotela yebo ukufundele akabhayisi udokotela ufunde 7 years uyayazi lento ayenzayo noma ngabe kuthiwa iqiniso akaphikisani nayo but uthi okay it's fine eyakho le mina ngicela ukuyolanda evela kuNkulunkulu My God. yabo so unento elethwa isitha uyangayamkeli ukuthi ngeyakho cha akayamkeli so lento mayifika ifika in the atmosphere ye-fear once wamkela i-fear then ukwamkela ukuba tortured by isitha My God. kufana nalento yokuthi uma ngizothandaza uthola ukuthi ngisensa mhlawumbe idemon noma ngisensa into ethize ngishawa uvalo fana loluvalo lufike lishakuze kuxhubuzele isisu angiqali ngene kwi-fight nalolo valo ngoba uma ungena kwi-empini nalolo valo you have accepted defeat already Oh, Jesus. ngoba into yokuqala uvalo exoshwa ngayo yiso My God. ukuma ezwini okwenza uvalo libalekela umuntu ku-accepta into uNkulunkulu ayisho ngawe My God. kuthiwa wena uzofa bese uthi hayi lutho angikufa ngoba someone died in my place My God. someone died so wena wamngelizwi umephekwa My God. you understand mawongelizwi umaphekwa kukhona ekuhambayo ekushiyayo so leyanto ayisena wamandla noma isingafiki but amandla ayo aseyi-operator because kahle kahle amandla ayo akwi-atmosphere My God. depending ukuthi wena uyamukela kanjani i-atmosphere yesimo My God. so lento mayizokwenzeka kukhona umlindi yizwa qala kunanonke My God. ngaze ngabekisa mama umfundisi waDebe ngathi do you remember i-message yawa 2020 or kwaku-2019 kuzobe 2020 kwaku-2020 ethi umpostoli uzofa abantu umpostoli wangiphuvela ngalelo ukuthi he is a watchman My Jesus. ngoba abaningi babephikisana nento ayishoyo kwathi kuhamba isikhathi bafa abantu My God. bafa abantu kuhamba isikhathi umpostoli eshilo ukuthi uzofa abantu My God. wayilanda lento kwi-atmosphere wayizwa